Audio Jungle. Qel yasha balibukeli emakhaya bebheniko MTV sihlelana nobaba uDlamini mfowethu ibhungu ijongo leli uDlamini ijongo leli licula kakhulu uMaskandi jongo siyakubikelela Dlamini la uyabona nje nasiqhamuka lokude eSwatini awusho mfowethu Dlamini kunosuku la luyi-Heritage Day umhla ka-24 kuSeptember kwenzakalani umhla ka-24 September ngizwe kancane ngonyameni yini yenzakalayo ngonyameni impela lapha ngonyameni sobe sikhona impela kuzogubha inyanga impela yabantu bakithi abamnyama inyanga impela lenosuku olukhulu loshaka lonto wadingane laphana kodwa ke sobe silapha impela ngonyameni emathole holi laphana ngizofika impela nezinkabi zami impela ngithi umuntu okude impela ke besondela impela ebelalela ngaseduzana ngoba impela hayi bekonakele kakhulu manje iziphi ezinye inkabi ezobe zikhona laphana ezobe zinandisa lapha inkabi engayisho nje kwamanje engathi izobe ikhona kuzobe khona ubaba uGadla uzobe khona impela ubaba uGadla lapha ngibonile kuyiposter uzobe khona nezinye ke inkabi ke khona impela nje zobe ziningi wena uzobe uthini lapha udume ngani wena kanti phela mina ke bathi ngiyibonga kakhulu kodwa ke ngizoyidlala ngile ndoda nje edume ukuthi ibonga kakhulu ezingomeni zayo kodwa ke angizokuyibonga kakhulu lokhu ngizoyibonga kancane nje bese ngishaya ingoma kuphela yes awuyisho Siyengivele ngivele embafani olwane Siyengivele ngivele embafani olwane na Yempe Ngilembe mafani olwaneni ngilinde Tsamamesa mbona hlava simshasha amagatsha amethe phansi kamshibe phuma phumula mngane amangahlali ngalimahlolo singakhumamela Isona masaso idamnande manje wase maqiyasa ubona maqasha ayifishelana manje ngazola idleni Nkosi yami Ngithukubanqesa kanje sekhaka mama mantungo yena umfunikazi igama lawo Pete Wayibona ngazi inqulo eqothule ngithi inqula ngezinqula iqhomo ngithi gijima seba mfast pace umfumse olovanzele egcobise wena abusuka bhlola naye bo hayi ungabusaqede Nkosi ayiqasha manje ngizwe ke sibalikhulu Dlamini awusidingi thina siZion angithi uyasibona thina siZion sokushaya isikhalanga nje lapha nasemthonjeni ngajabula kanjani ngase kube khona iZion nje idlala isikhalanga nje idlala isikhalanga nje Nkosi yami hawo ngavele angazi ngavele kwenzakaleni ngoba phela nami ngisona iZion ngavele nje ubona sengiphenduka khona nami estage hayi babukele emakhaya asethemba ukuthi angisho ukuthi sobe sikhona kodwa asethemba ukuthi mhlambe lo mbiko lo esiufafazayo ungenzeka ukuthi nathi siconvinceke sibe khona kulo mcimbi kodwa siyayithanda phela izinto zesintu ngoba njengoba nje isiZion phela sabantu futhi asona iZion nje eziqhamuka etsheni sabantu abaqhamuka esizweni samaZulu noma samangoni noma samangoni kodwa ke angethemba ukuthi ke siyoba khona kodwa angikwethembisi kodwa ngethemba ukuthi siyoba khona wena nje lalela ubeka indlela ukuthi ngomhla ka-24 uSeptember engonyameni obani abayobe bekhona benandisa mhlawumbe sazobe sivele sithi siyeza asisalani kahle ke babukele emakhaya valelisa babudlamini hayi isale kahle emakhaya isale kahle siyabonga yojibana khona engonyameni September isikhalanga sikhona Mama,